Zelela lapha ekutheni umelaphi wendabuko uyiba nezicucu ezichoyo ukuthi unesitifiketi sokwelapha, uyifundile futhi indlela yokuziphatha lo sithi code of conduct. Akukho lapho silindele khona ukuthi umuntu owumelaphi wendabuko, hhayi umthakathi, simthole nezicwiyo zabantu. Sithi nje lokho ekwelapheni kwendabuko ngisaphinda ngisasho namanje. Umelaphi wendabuko akakwenzi lokho. Okwenzayo akangaphinde akwenze lokho, akakuyeke. Imisebenzi yabathakathi nabo abathakathi siyabakhuza ngoba icala lelo kulapha ngezicwiyo zabantu. Khona abantu abaphila nebala elithile nelithile nelithile abangasakwazi ukuhamba bekhululeke. Kuthiwa abelaphi bendabuko, akuyena umelaphi wendabuko loyo, isikhohlakali. Ningathi menifica abantu benezicwiyo zabantu mase nithi umelaphi wendabuko, mbuzeni siphi isitifiketi sakhe. Mekasiveza kuyosho ukuthi akayifundanga indlela yokuziphatha. Nathi si-institute yabelaphi sobhekana naye lo muntu, siyolekelela uhulumeni wethu ukuthi aboshwe lo muntu.